Sekunjena ke ma comrades sekufike iPOP kodwa ke sivele savala ngama truck wonke ama truck avale zonke ama holes sawaphantshisa sathatha okey akekho umuntu ozonyakaza la bozwa ngathi manganyakaza ngo12 uqala into ezokwenzeka every day hayi kuzozwela ma comrades aseThekwini awenze njalo ngoba lama hapa u2 Richards Bay ne Theku a strategic umabhunu okuyona